Siphinde sikubingelele kwiKhaya TV2. Sibika sisejijiye enkantolo kamantshi njengoba ubona isithombe sakho sikukhombisa sisemlazi. Lapho namhlanje bekulindeleke kube kuvele umsolwa osolwa ngokudlwengula ingane esencane yasePhilani waphinde wayibulala. Njengoba kumbona lapha esithombeni nguye-ke umsolwa lo okuthiwa wadlwengula ingane waphinde wayibulala eza enkantolo kamantshi. Njengoba-ke umbona-ke uphelezelwa amaphoyisa, uyahamba njengamanje uyongena inkantolo lapho ezobekwa khona amacala okubulala. Abantu-ke laba abavuka umbhejazane befuna ukuthi aphume ngapha, befisa nokumbamba nangezandla. Lapho sithole ukuxoxa nomunye womama obengaphakathi enkantolo, wase eyibeka kanjena ngendlela abone ngayo. Sikubingelele kwiKhaya TV2. Siyacabanga ukuthi namhlanje kade kuyicala lale nsizwa eyadlwengula ingane eyayibulala kanzima ePhilani. Njengomuntu-ke ophuma ngaphakathi enkantolo, ungakusitshela nje kafishane ukuthi enkantolo kuqhubeke kanjani? Angiqale nje ngokubingelela. Igama lami nguPulengwa Kalehehle. Ngiphuma kwiThekwini Region. Ngikwi-interim structure ye-Women's League. Ngiwu-deputy convener wakhona. Njengoba siphuma ngaphakathi ecaleni lalo mfana owadlwengula umntwana ona-17 years, wamgwaza, wambulala, wayethi seqeda wantshontsha ezinye zey'mpahla kubo, like ama-TV nokunye. UMantshi bese mtshena umfana ukuthi i-state angeke simnikeze i-bail. Naye-ke ubesethe akayidingi i-bail. Lase liyahlehliswa-ke icala lahlehliselwa umhla ka-8 ku-August. Lizobuyelela khona kule court ebesiliyele. Ngabe inkantolo kukhona yini amacala ethe yamthwesa wona njengoba kade evelile nje? Yebo, inkantolo imthwesele amacala, imthwesa amacala amathathu. Elokuqala elokugqekeza, elesibili elokunukubeza ngokocansi, elesithathu elokubulala ngokuyinhloso. Lase lithola futhi lase lisho nokuthi ama-fingerprints atholakele endlini ayabonakalisa ukuthi wayengayedwa kulo senzo asenzile esibi. Kuyacaca ukuthi bekhona nabanye abenabo. Kusho ukuthi isadinga lokho kuyena ukuthi ngoba abanye aye nabo, but lihlehliswe-ke nje bazobuyela ngomhla ka-8 ku-August. Kulo nyaka lo? Ukubona wena ngonyaka esibona. Okay, hayi. Sibonge. Thank you. Siphinde sathola ithuba lokuxoxisana nabanye omama ebebekhona enkantolo ekuseni besalinde ukuthi kuqale icala. Bona-ke sixoxe nabo-ke bayibeka kanjena indaba. FK. Sitshele qa ubekwa yini lakho manje? Hayi iqhawe lami. Ya. Ngumpume wakanjapha e-Ward 86 Ward convener wesikhashana. Yeah. Ngila ngizo-attenda indaba yecala likaWandile Ngcobo owabulawa ngesihluku, owaqalwa ngokudlwengula waqala ngokubulawa. Abenzi bobubi kwakhe bazovela namhlanje enkantolo, so sizothi no to bail, ababolele ejele. Asikwazi ukuthi singaphila nempilo la ngaphandle. Sicela nje bahlale lapho ejele baze bazibone ukuthi bangobani, bangabuyeli nje la kuthina emphakathini. Into futhi enye esabeka kakhulu ngabo bawomakhelwane. Umakhelwane thina sibathatha njengabantu esithi mengabe behleli nathi basuke behleli nezingane zethu njengokuthi babangani, njengokuthi bawomalume ey'nganeni zethu. Uma iy'ngane zethu ingasaphephile kubona, asikwazi ukuthi asazi sokwenze njani. So ababulali bakaWandile Ngcobo sithi abahlale ejele baze bashonele khona, no bail. Justice to the Ngcobo's family. Hayi, siyabonga Commander. Kodwa besinakhuluma sabe se-Ward 86.
Ngiyaphila makhomanda. Siyaphila. Hayibo, makhomanda nibekwa yini la ngoba ngithi senkantolo nje la. Oh yeah, sizolila command. Nizolila. Silethe isikhalo esikhulu sawa 86 ingane uwandile Ngcobo oreshiwe wabulawa umfana omakhelwane. Hawu. Isigameko lesasephilani. Yebo isona. Manje nizothini kahle kahle yini inkantolo enifisa ukuthi inenzele yona yiphi le justice enifuna enkantolo? Ijustice nje sicela avalelwe ibail angabuyele emphakathini uyisilwane siyasaba nje sinabantwana siyasaba ukuthi azophinda aqhubeke ayenze lento yakhe. Ngeke ngezwe kancane ngandlebenye ngathi umuntu owaziwayo lo wenze isihluku esingaka. Yebo Yebo siyamazi. kunjalo umakhelwane. Awu kwazi Kufanele ingabe uyayivikela ingane kodwa uyena lo kwazi ukuyicabangela into embi kangaka. hayi asithembe ukuthi nizoyithola ijustice eniyifunayo. Asithembe kakhulu njengoba silana nje sibaningi kangaka sonke sizothi nje umthetho awuthatha indawo yayo kwenzeke ubulungiswa ngendlela ahlukumezeka ngakhona wazi wabulawa uwandile sicela bavala ibail lo muntu akakulungelile ukuthi angabuya azohlala nomphakathi. Okay hayi siyabonga selokhu sisilandelela ke lesi story ukuhamba kosuku. Siyabonga. Okay.